Khona ngazama inyanga yomhlaba. Khona. Paka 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 paka, hayi khona. Oh hayi. Simbone lo mfulu. Ready boy. Hayi ready kabi yami. Hayi asiyi. Hamba nami. Ya mnganami. Awubi imhlola. Hayi icathulo ayisale emnyango. Baba ukuthi inyawo zami ziyanuka manje, angazi uzongibela iphunga elinuka kabi ngoba inyawo zami ziyanuka nje impela. Hlalani phansi, hlalani phansi. Awuvumele. Oh, Dlamini. Makhosi. Wale ndoda usungiphathele. Hayi, le inkabi yami engihlangane nayo nje. Le emgaqweni idabuka le Olundi. Olumahlihliki makhosi. Singayisiza ngani ndoda? Oh, Dlamini, angithi uyakhumbula le mpahla wangisiza ngayo yalabantu. Ehhe, ngicabanga ukuthi naye udinga usizo lwayo. Hayi baba, vele nginenkinga vele ey'ntombi, ukuthi bengifuna yale growth project, manje ngifuna kangiqhumi, ngifuna yona kuphela intombi leyo, ngisize kakhulu. Alright, hayi. Ake sibheke le nkinga yakho sibone ukuthi Hayi Dlamini, no, wakhipha isikhaftini manje. Ya, Isikhaftini sinani phakathi? Esamathambo leso. Awu, apha amathambo akho. Ha, lawa mathambo asadukile kodwa-ke lawa awenkukhu ekade ngiyinqumile njengoba kade ngisekhaya. Enza umsebenzi ofanayo, iyafana nje, yenza into efanayo. Sibheke le nto yakho. Hayi, Dlamini. La mathambo asanenyama Dlamini nje. Oh, hayi, kule fa. Iyasebenza le nto. Hayi. Into yakho izolunga mfana, izolunga mfana uma ngithi ngiyabheka. Izohamba kahle, hayi zizolunga izinto zakho, khuleka. Zizolunga. Hayi izohamba kahle. Into ongayenza nje insizwa, ungangitholela insila yolimi lwesoko. Bese ungitholela iy'nyembezi zengwenya, bese-ke ungitholela iy'mpambano zolwandle. Hayi kahle kahle lo. Xoba zikabi kahle kahle wena. Xoba zikabi. Amadla ekhaya owazi ne. Xoba zikabi. Hey, wenzani lo mfana? Ungabaza amadlami? Uyakwazi lokho? Makhosi, hayi. Bese ayephinde kukhuphe isibhamu. Ngicela nje ngime. Kulungile, ngitholela izinto lezi engithi ngitholela zona. Wafaka umnikelo wami la. Hayi, usungakhanyisa ke nkani. Oh, hayi baba, ukuthi imali yami isekhadini manje, ngicela ukubuza, awuswipe la umshini wokuswipe? Bekumele. Lensizwa uhamba nayo kahle kahle namancomo. Phela inkinga eGoli siyaswipe thina, hlezi swipe. Manje angazi uma ngiyaswipe la eNatal. Ah, awutholi lezi zinto engidingayo bese siyayilungisa lezi zinto zakho. Oh, okay. Okay. Hayi, sokulungisa lokho. Ah, makhosi. Hayi ngibongile impela. Hayi, awuma imani. Umuntu uma engade ngimsiza kufanele nithathe nanesefa. Hawu, hawu. Makhosi, Dlamini usushaya namasefi. Nakhuya. Hayi ke. Ngenzela ukuthi update. Oh, Hayi sekulungile. Oh, use update. No Facebook. Ya impela. Sengihamba. Oh, okay, Dlamini, hayi. Sibongile. Kulungile madoda.